Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlisa updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke mbukela ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke futhi mbukeli nendaba etrendayo. Ngizoqala ke ngikhulume ngendaba yakhe uNokubonga etrendayo ke lapha einkundleni zokuxhumana. Ngiphinde ke futhi ngikhulume ngayo ke indaba yakhe uMaMzobe yokushiswa ke umvelase. Abantu abawuvala umlomo ngerole yakhe uNokubonga lapha kumkhokha bayakhala ke impela abantu kwi social media bayasho ukuthi ke mabebuka le aphathi yakhe uNokubonga mayevela bafila emotional, abanye ke bayasho impela ukuthi ke bamzwela and bagcina sebemzwela kwangempela, abanye bayasho futhi ukuthi ke bafile ngathi ke lento yenzakala lapha kumkhokha yenzeka okwangempela. Basho khona ukuthi udeserve ama Oscar. Ngidluleke mbukeli ngikhulume ngendaba yakhe kuMaMzobe ekuqaleni kwaloke leli viki mbukeli ngakhuluma ke ngawo amathiza awu Umkhokha engakhuluma ukuthi kuzokwenzakalani nangempela ke ezinye izinto sezenzakele kodwa ke ezinye ayikenzeki. Njengoba ngangishilo ke mbukeli before ukuthi ke ubaba Mthembu uzogcina ke ephendulile uzogadla ke kuyena uMaMzobe. So lapha na ngimathiza mbukeli baveza khona ukuthi kuzoba ke nendumezulu yomcimbi lapha na ke esontweni and baveza ukuthi ke uMaMzobe ke lapho khona ezizomkhalela khona kubuka wonke umuntu ebandleni. Umvelase uzogadla ngomlilo and lo mlilo ke uzokwenza umonakalo omkhulu. Ngiyathemba ukuthi babukeli nayibona ke la scene la khona ke kuwa khona imqhele indlela ke la umvelase ayiresponda ngayo cause ke phela uSiphamandla wayesecelile ukuthi ke ucela ezibonakalise na ke umvelase and uzozibonakalisa ke mbukeli kuyena ke uMaMzobe namhlanje njengoba ke kuyi Friday kuvela ukuthi impela uzogadla ke ngawo umlilo and le party abantu abaningade beyilindile ukuthi ke uMaMzobe ediscipline uyena ke umvelase isifikile ke mbukeli baveza ke mathiza impela ukuthi ke uzomshisa ngomlilo kodwa ke lo part iyozeke iqhubekele futhi Monday. So nje ungahlala kubuke kwi-episode ya Friday nane episode ke ya Monday ilapho khona uMaMzobe ezobeke zimkhalela. So ngivala lapha ke mbukeli ethi ungakhohlwa ke nje ukuthi ulike and usubscribe ngithi ke nje danke ngiyayibongela.